uNkulunkulu akakulonde kubusise uphila uphumelele kama ubhazoni ngithanda Flix sibheka la udaba lamaphupho njengenjwayelo kusho namhlanje sibheka la udaba likaSibongile Sibongile Magina angazi ngumagina noma Magina Sibongile Magina ngeze izingisi Sibongile Magina manye amagama you can even pronounce them kahle nje kubi kodwa ke Sibongile Magina 2725 Sibongile Magina Magina perhaps uthi ke uma uphupha inkume uthini sawubona bhuti mina ngiphupheka inkume ingene egameleni lami ngesaba yini inkume yes kunokushayisana kwemibono ngenkume abanye abathi inkume mabechaza inkume baye bathathe khona isilwane esiwufa kunofezela khona ufezela uhlala ematsheni bese kuba nokunye futhi okufana na ufezela ukufezela nakho kuncane bese bethi inkume kona kodwa ke inkume ngicathi ngoba ufezela uhlala ematsheni nalezi zinto lezi into ezitholakala ematsheni endaweni ezinamatshe kakhulu endaweni eziyabona bese inkume itholakala ehlahleni inkume inyoka yabafazi kakhulu singasho njalo sithi inyoka yabafazi why sizothi inyoka yabafazi why sizothi futhi lokho okufana nofezela sithi akusiye inkume ingoba kunesaka sesizulu esithi uzolitheza olinenkume usho lento sikubisela bheke ekutheni inkume itholakala kuphi emagxolweni ezihlahleni ingakho kuthuzo litheza olinenkume yabona uma usuke waxwayiswa yabona so ukuthi ke iyasibisela ukuthi vele inyoka yabafazi noma ke i-centipede ngesingisi centipede itholakala kuphi yes itholakala ngabe emagxolo ngabe igodo kodwa nje indawo kanjalo yes yabona naku ke singakusho ke ngenkume ukuthi uma uphupha inkume sikuthathe njengophawu lube uma ngabe ingena endlini lokho kusengathi ukuthi ngenzeka kunomuntu ongalungile ozisondeza eduze nawe noma ozisondeza eduze kwakho ngoba efuna ukukulimaza ke noma efuna ukukukhaphela 2 singathi thina uma uphupha inkume kungaba uphawu lube uma uhlangana nje nayo ngenze uyiboneke kwesinye isikhathi hayi endlini lokho kungaphinde kusho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele ngaba ingozi noma ke inkinga engase ikuvelele uma unganakile ukuthi ufuna ube mehlomane ukuze uzokwazi ukugwema lenkinga noma lengozi esuke ingahli ikuvelele noma esuke isinijeqeza. Number 3 uma uphupha inkume uphawu oluhluma uyibulala lusho ukuthi usuke uzophumelela ukuxazulula inkinga zakho. 4 futhi uma uphupha inkume uphawu oluhluma uyibulala lungasho nje ukunqoba nokwehlula izimbangi ezizama ukukukhaphela noma ke lingasho ukunqoba noma ukwehlula izimbangi ezikumise kabi empilweni noma ke ezikwakhela itulo elibi. Asithi number 5 uma uphupha futhi inkume uphawu lobuma ekuluma ngoba lokho kusho ukuthi ungasubhekana nezigadlo ngabo ingxabano noma ukukhashelwa ongeke wakwazi ukugwema uma ekuluma lelona likulumile. Number 5 uma uphupha futhi inkume uphawu lobuma ezinkulu ngaze ubona inkume enkulu-ke lusho ukuthi usuke bhekana nenkinga noma nembangi engaphezulu kwamandla akho noma ke ngaphe kwamandla akho kodwa nje inkume inyoka yabafazi inkume yeah siyabonga kakhulu ingakho kunesakhe sithi ke uzolitheza nenkume yibona usho ukuthi into ehlala kuphi vele ezihlahleni kunamathubuthu ungayitheza mawuyotheza ngoba ihlala emagxolweni ezihlahla esuke zomile yabona so seba kakhulu ke besibhekela udaba lwenkume inkume noma inyoka yabafazi yabona so uNkulunkulu akakulondeke kubusise uphile uphumelele.